Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi wakhe nguThobisani ngwakamthembu ke unyaka omusha ke u2021 bafowethu sesibuyile ziyakhala kuyasetshenzwa bafowethu namhlanje nginiphathela insizwa ke edlala ingoma esimangaliso enibonayo itrend kulezi insuku kwi social media bafowethu kuzoba mnandi kakhulu namhlanje ngiphethe ngilandele ngithe ayizela sizoxoxisana nayo bafowethu kusazoba mnandi ngiphethe insizwa nansi Sawubona. Yebo mfowethu. Siwamukele kweSelect Africa TV. Insizwa ubani? Insizwa ke ichaza. Hayi, igama engidume ngalo ke uSombhixi. Khona le showe phansi embongolwane la angizalule khona. Kusho ukuthi ke hayi igama engaziwa ngalo ngale pasini uBethemba wacela isibongo. Yeah. Mana ke mfowethu abantu abaningi sebekubonile la inkundleni zokuxhumana. Khona into abakwazi ngayo ake ubakhombise. Wehlupeka kuyazenza izindaba Wehlupeka kuyazenza izindaba Yehlupeka kuyazenza izindaba Ungibona ngilana nje mina Nkosi ngibhekana nenkomo Ungibona ngilapha mina Thixo wami ngibhekana nenkomo angazi ngoyithola wohlupheka kuyasenza izindaba Ungibona ngilana emacambini mina ngibhekana nenkomo ngehla ngenyuka nje ngibhekana nenkomo engayazi ngoyithola wehlupheka kuyasenza izindaba Chatele phela nje mabetele phela abafasi madoda abafazana abamcini abantu bazuma zomhlazethulela ngonyaka i20% abadilika sesefika wanyanya nomanyanya akasoma kasizokwenza kuba nyalini kemthola kithi kwashibazi lapha ezokuna phansi eshowe madoda Wehlupheka kuyazenza izindaba wehlupheka wohlupheka kuyazenza izindaba wehlupheka kuyazenza izindaba Namangisenzi ngibhala lo 50 lande nami ngigwema ukuthi ngibambe inkunzi Kuphela ngiyalesaba ijele Wona ngiyalesaba ijele Ungibona njena ngibhala lo 50 landa ngenzela ukuhlonipha belungu Ngoba ngiyasaba inkunzi nami ngiyazama ukubanda oh yeah we mama we Danke Nkosi yami ngiyayizwa wafowethu iSelect Africa TV inaye namhlanje uSombhixi Uphuma eshowe bhuti wami Ya ngiphume eshowe la engizalwa khona emanzimeleni ngomnguni olwandla lwezinkonjane le konkwebane phansi ekokolo phansi uthukela entabeni zale phansi impela namhlanje bhuti wami sila sibona imango ozenzayo abantu bayithokozela into oyenzayo uqala phi uthando lomculo kwena Uthando lomculo mfowethu kusukela emnganeni bami bengisafunda enhlolini Ngisafunda enhlolini ukuthi uthi ngangicula igospel enhlolini leshowe phansi le empofana ngicula igospel ukuthi kwaya ngokuya lento isegazini lami ilokho inyakaza egazini ukuthi ngihambe ngahlanganisa ngathenga ikeyboard yasha ikeyboard ngendlela yasha ngayo ngaze ngathenga isiginci ngendlela ke nami ngasifunda isiginci kuyimanje ke indlela nami engibona ukuthi iyona impilo engase ngikwazi ukuyiphila kuzo zonke impilo noma zikhona inkinga kodwa iyona ndlela engibona ngathi ngisengiphile ngayo Sombhixi isiginci uyasifunda usifundisa ubani Ngasifundisa ubaba nje wayesemdala ubaba umkhuluma omakhelwane wami kwakuthiwa ubaba uVidima khona endwedwe le phansi endwedwe uyena ke umuntu uyikhehla elalingifundisa emakheni esikoleni ade ngifunde emakheni esikoleni uyena umuntu ke owangifundisa lele khehla kusho ukuthi kwaya ngokuya ke kancane kwaze kugcina izinto zihlangene ngoba ngizama nje ukuyihlanganisa kuyimanje Okay uSombhixi usuka eshowe Yebo waya Endwedwe ema ifika Endwedwe ufike ufundiswa ubaba lo amshoyo ukuthi wamfundisa isiginci
yebo. Wenzani uma ufika lapho eNdwedwe uzofunda noma uzokwenzani ngoba uma into emangiyibheka ngihamba nendlela yakho ufike endaweni ufika ulusa kwenzakalani uma ufike Lapha ngafika khona vese ngilusa kusho ukuthi ngafika ngase ngingena enkonzweni ngase ngiyasonta usonta kwasho ukuthi ngasonta manje kwasho ukuthi ngabona into engiyithandayo njengesiginci ngoba instrument ngiyayithanda ngase ngithatha lo baba ngase ngithi ngicela engifundise isiginci ngase ngisifunda lesiginci kuyena before ngase ngiyasuka eNdwedwe ke ngase ngiza la eStenge ngoba kuyimanje sengisemacambini ke futhi ngilusa zona inkomo lezi. Usompixi uvela manje usemacambini ngisemacambini usuka eStenge usemacambini ngilusa khona inkomo njengamanje ngibhala lo 50 rand. Bhuti wami ingoma emnandi kakhulu abantu abayithokozelayo isukaphi lento isuka emizweni yegazi nosize esuke ngidibene nalo empilweni mangihamba ikhona iCovid kodwa emizweni yempilo manje ngibheka isimo sezinto ngingafundile ngoba ngafundile ngigcine ka3 esikoleni manje ngiyabuka ukuthi ayi ukuhlupheka kuyazenza indaba ngoba hayi ngabe kube ngifundile ngabe ngikude kakhulu ngoba mhlawumbe ngabe ngihamba ngoMercedes Benz kodwa manje ngoba imfundo ayingekho ayikho into engizoyenza ngcono uNkulunkulu khangike khona ngiqhube ngakho. Mfowethu imnandi iyachazeka futhi ngicabanga ukuthi nababukele emakhaya bayafunda ukuthi akusho ukuthi noma thiwa awufundile sekuphelile ngawo zikhona izinto ongazenza buka namhlanje ingathi izinto zakho zihamba kahle ingathi izinto abantu bayakuthanda. Bhuti wami sike sathi silapha behind the scene singakaveli la emakhamera isiginci sakho siqhamuka kanjani lesi? Lesiginci mfowethu yabona mase kuxoxela indaba yaso imfishane yona ayinde kodwa ngathi ngahamba ngo2009 ngaya eMthatha ngolusa zona njalo inkomo lezi mangifika eMthatha amaqedane kusho ukuthi ngokuthi ngumuntu ophaphile nje ngase ngiyayiculela nje ngayiculela ukuthi nosisi abebehlala khona la eMthatha ongolo hayi komunye usisi wathi hayi mfethu yini okwazi ukuyenza ngathi mina mfethu into engiyazi ukushaya isiginci wathi hawu uyakwazi ukushaya isiginci ngase ngithi mina wasethi hayi khuleka ngizoye nguzamele hayi nangempela wahlala ocingweni wakhuluma nomatandana wakhe othandana naye maqedane ngithe ngibona hayi sasifika isiginci singanantamo ngayithengela isiginci intambo zaphelela ngo100 rand khona lapha eTown maqedane ngase ngiyenza lento lesiginci nje ngasiphiwa eMthatha entombazana sikhipha ama hits manje iso lesi manje esesikhipha lama hit na uzothi mesebona lapha ko watweet ko WhatsApp hayi ngobe sekuhlangana nje ukuthi izinto yabona kuhamba kanjani.